Ezokuvakasha emalokishini ibonakala ziwufukula umnotho wesifundazwe eKwazulu Natal. Iziphathimandla zesifundazwe zithi zilindele ukwenza inzuzo ebalelwa esigidini samarandi ngalesikhathi samaholide kaKhisimusi. Intatheli yezindaba ze-SABC uMlondi Radebe ubekwa eMlazi. Kanti usiqoshele na umbiko. Sibonge kakhulu sikwa Max Lifestyle eMlazi okuyi restaurant ebekwe kubalazwe njengenye yama top restaurant ezwenikazi noma emhlabeni. Eduzane kwami kukhona lapha uZinhle Mqadi okungiyena oyi marketing manager kule ndawo. Zinhle sibonge kakhulu isikhathi sakho. Awusichazele nenze kanjani ukuthi nibe yenye indawo eqhongwa njengokuthi i best restaurant? Njengoba sibekwe ku list lena kuchaza ukuthi i service yethu i top. Ukudla kwethu so yonke le nto izinga lazo sesimele sikhuphule manje so i service esiprovidayo funeke ibe njengoba besho ukuthi ubest yabo so i service ukudla yonke into ne infrastructure yethu la ekhaya sesiyikhuphulile ngempela ne parking sayipave sabe ama palm trees yabo so umuntu mebuka leyo nto ukuthi one of the best mefika lana funeke babone lokho ukuthi siya deserve ukuthi sibe kuleyo list. Mhlawumbe ukuphepha kwabantu abavakashela kule ndawo nikubheke kanjani njengendawo? Njengoba kuyi festive especially sinama security amaningi so ngalesikhathi zokujabula siyawanyisa abantu abasebenzayo so sikwazi ukuthi sikhave every angle yalana indawo yethu is very big so siyazama ukuthi ama security siwadablishe nama cameras ethu especially nabantu mebeza lana basuke bephuzile yabo so ngefestive bajabula kakhulu security yethu izele la izobagada ukuthi nothing wrong enzaka emotweni zabo kuyibona njengoba la yeah. Mhlambe ekutheni mhlambe abantu baphuza bese bayashayela nindawo nina nithini ngalokho? Siyabagqugquzela ukuthi basebenzise shuttle service yethu sinayo imoto la ekhaya esi-offerisha kwama guests ethu so that umuntu mewukuthi uphuzile afike singamhambisa thina siyabalanda sibadrope off futhi siya-advise ukuthi umuntu mezoza la ngathi angahamba nomunye ongaphuzi just ukuthi baphephe emgaqweni. Siyabonga kakhulu mama. All right ngiyabonga. Njengoba besho-ke lapha ukuthi ke kwa Max Lifestyle banendlela abaphatha ngayo abantu abaza khona ikakhulukazi uma ngabe uphuzile bayakwazi ukuthi bakulekelele ngokuthi ube khona umuntu ozokuthatha kubeka ekhaya. Sibuyele ngakuwena e-studio.